Comrades, abantu abathwele amazondo njengamanje yikho bonke labagqoke izikipa ze-MK. Sithwele kanzima ngithi. Sibuthwele ubunzima baye basho kanjalo la ngoma ethi simthwele ubunzima ngithi. Siyazi ukuthi abanye mase bephambi ka TikTok bakhuluma noma yini. Ake nibheke izinto ezibulala iorganization.
Esibopa, Esitula. Awazi kuhle phansi. Oma kubi. Siyaya. Siyaya. Hayibo oma kubi. Siyaya. Siyaya. Umholi kufanele ngabe ngisho isaga ngiqhubula isaga ngoba manje sengidedela umholi owumholi wendabuko, hayi umholi wabelaphi bendabuko. Umholi wendabuko bathana ngeke kube kuhle ukhona umele indlinkulu uphakathi kwethu ungasibingeleli. Cela nje ukuthi ubabingelele ama comrade amandla. Leadership region eholwa unobhala ukhuluma izwe liyakubuka umuntu wesifazane wa born as leaders njengama leaders sabantu besifazane. Umuntu wesifazane akabonakala inkambo yakhe, abonakale umuntu ohloniphekile, angabonakala emagroupini ehambe egxisha abaholi, ethubana nabaholi, ehambe ekhuluma yonke into ayithandayo. Umuntu wesifazane uyena wakhe isizwe. If there is no woman, there is no revolution. If abantu besifazane abakumkhonto nizobehave the way you behave, it means there is no mkhonto wesizwe ngoba niyawubulala umkhonto wesizwe. Ngiyabonga. Mntwana hlanganezo hlangana umhlabathi waqawula ugejini sithole isikandana siyenzayo sinayo yente siyenzayo asinalo kalo alente siyenzayo asinalo Tabelele sicelo. siyenzayo asinalo yente siyenzayo Isikhathi futhi. asinalo Hasinalufa. Halentesiye. Hasinalufa. Hasinalufa. Uzothatha shomeni. Ibona benza kube mnani. Kulungile banikeza ispace kodwa sesibamba.
Viva ngabelaphi bendabuko, viva! Ofike ekhaya ubatshele, ngishiye khona, ezintabeni saselusa, uthi ofike ekhaya ubatshele, ngishiye khona, ezintabeni sase-Angola, amandla jikijela mkhonto, jikijela phambili ngomama, phambili ngomama, phambili ngabelaphi bendabuko, phambili ngabelaphi bendabuko, phambili sihole luthuli, sihole luthuli, sihole ndabezitha, sihole ndabezitha, sihole wathinta abafazi. Yanibingelela, ngibingelela unobhala, ithi unobhala thina sifuna unobhalo ne-content, sifuna unobhala, sifuna unobhalo ne-content, sifuna unobhala, sifuna unobhalo ne-content, manda thina siphethe unobhalo ne-content. Angithi bingelela unobhala weThekwini region, ngibingelele amalunga e-legislature, ngibingelele comrade Ndabezitha istructure se-region sonke, ngibingelele i-province abelaphi bendabuko, ngibingelele i-region abelaphi bendabuko, ngibingelele amasosha, ngibingelele i-youth league, ngibingelele i-PCC, ngibingelele omama women's league imbokodo, ngibingelele ama-ground forces abayibona bakwazi ukwakha umuntu engagadwa agcine segadwa bajike basula inyawo kanje. Bayahlonishwa labantu laba. Mandla comrade. Okokuqala ngiyabona kunanamandiya. Unfortunately isilunga sisazi. Bekufanele asondele azotolika. Ma comrade yayinhle iprogram. Yayinhle ini
Kuyasho ukuthi kule ndawo kusadinga sikhuleke kube nabantu abakwazi uku-attend isonto. Ngeke Sunday nizogcwala ku-MK kanje. Ma comrade, thina njengoba sifika manje siphuma esontweni. Akukuningi ke ma comrade engizokusho. Number 1, i-comrade elidiscipline liyalalela makukhulunywa phambili. Angithi? Engizokusho mina ngizokhuluma ngeunity. Ukubambana nokuzwana. Yaphelelaphi le yanto ungena umkhonto wesizwe. Okwakuthi makukhuluma umuntu kuthiwa asiyeni khona. Kungabuzi ukuthi ukhuluma njengobani. Sinenkinga yama comrade ama gatekeepers abangafuna ama comrade asebenze. Sinenkinga yama comrade abathi ngeke ngize ngiphathe uzibani ngoba siseka gogo wenza u1 no2 no3. Abasontayo bazalwane kune verse eBhayibhelini ethi onganasono akathathi itshe akhandelwa umuntu. Akekho umuntu onganasi isici. Angithi comrade? Ake sivumeleni ukuphathwa. Asiyekeni lento yokuyipositiona njengamanje. Wonke umuntu njengamanje ngicomrade angiprofeti ngikhuluma iqiniso. Wonke umuntu la uyibone ikhansela ngakubo. Futhi ngisafisa ukwazi ukuthi iregion iyodila nayo kanjani lento. Ngoba wonke umuntu ubheka indawo eyi1 manje ukuthi uyibone sesigotsheni bekwe lapha ya. Futhi ngiyacela comrade lalelani ibalekile le. Lalelani ma comrade. Angazi ukuthi iregion ngayiqala kanjani manje kusemanje. Ngoba manje make kwathiwa kuthatha uNokuthula ubekwa lapha khona bayothi angivoti mina. Hey, it's difficult lena ma comrade idinga sigijime njengaqala. Okudlula kuqala kungcono kuqala kwakuvotela umsholozi. Manje akulona ikhanda lika Msholozi lapha. Ikhanda lika Nokuthula, ikhanda lika Sabelo. Kuneyintombi zika Sabelo nje ziyothi ayivoti. Zikhohle ukuthi nibulala iorganization, awubulala uSabelo. Sibhekane nesitha comrade oku ANC, IFP, iDA. Ngeke silwe iminyaka eminingi kangaka. Kuthi sekufanele kugcineni sibangcwabe. Elanga lomngcwabo lelo langa okuvotwa ngalo uvela ungeze emngcwabeni ungayi ukuyovota. Sidinga wonke umuntu ngelanga lomngcwabo asambeni siyobangcwaba labantu. Sebevumile ngithi. Uyayivumela. Uyayivumela. Bayale, bayale. Oh, batela mazon. Oh, bayale, bayale. Oh, batela mazon. Comrades, abantu abathwela amazondo njengamanje yibo bonke labagqoka izikipa zeMK. Sithwele kanzima ngithi. Sibuthwela ubunzima baye basho kanjalo la ngoma ethi simthwele ubunzima ngithi. Sibuthwela ubunzima noma bengasithuka noma bengayenza. Yekeni lento yokuthi njalo nihlale ngene ema groupini. Akusebenzeka, akukho la kusebenzeka khona. Kunzima yonke indawo. Qinisela bekezela. Sekuyalunga manje ngithi comrade. Asiyeke lento yokwenza ama propaganda yokuthukana ema groupini. Sibonile kunento kumele ngiyilungise encane comrade. Kune statement esinye esikhulunywa umzimba okhalimana. Ngiyacela comrade le makunabantu abashuthayo abayithathi iyofika kuqala kubaba before mina ngifike ngoba nami ngiyaya kubaba. Ngizokhuluma ne-leadership ye-province. Ngizokhuluma ne-leadership ye-region. Leadership uma ni osopolitiki bangempela. Uma kuthiwa kunento eyiparallel enabantu abadlula 1000 kumele mawuyinida sheshe usondele. Uyoza uthi labantu bakhala ngani. I know abanye bazothi uthini manje ukhethelezi. Le yanto eyilapha eThekwini comrade ayivumelekile. But ingozi izosilimaza.
laba bantu baningi ngithi i-leadership ayinyonyobe njengoNicodemus iyolalela ukuthi kwenzakalani yini inkinga yenu bese kulungiswa inkinga. Laba abantu abashonga ukuthi abangeke bawuvotela umkhonto wesizwe bazovotela ngithi kodwa kunenkinga okufanele ilungiswe. I-leadership ayisukume iyoza ukuthi kwenzakalani. Le nto ekhulunywa lapha udokotela umzimba okhalimali comrades ngiyayiqhelalanisa ngale nto. Nezwela ngithi angihlangani ngabhala incwadi ngathi belaphi bendabuko nonke angifuni ukunibona lapha. Wakhetha ukuyiyela yena. Uthe mayifika lapha ngasho ngathi nansonke into ade ngibayikhuzela bakhuzela yona. You cannot stand uyoshaya upresident indirectly. Uthi ilegacy yakabani le comrade. Kunezinye izinto mawumuholi okungamele ngisho ungayena umholi. Siyazi ukuthi abanye mase bephambi ka TikTok bakhuluma noma yini. Ake nibheke izinto ezibulala iorganization. Ungathi mase uphethe imic noma uphethe icamera ukhulume noma yini. Sishaya ama own goal njengamanje anibona ukuthi thina sishayela ama own goal. Ake kube nezinto esizikhethayo ukuthi lokhu ngiyakhuluma lokho angikhuluma. Nizwile comrade. Umzimba okhalimali siyamxolisela futhi naye ushilo ubonile ukuthi cha ulimi lushelelile. Washo wathi ngikhulunyiswe ukudinwa. So ngithemba ukuthi uzoyilungisa. Asingamkwateni futhi singagadlani ngale yanto. Asidluleni sisebenzeni ngo2026 siyawina ama local government angithi. Siyabonga kakhulu makomrade. Amandla. Simshayile izandla enkulu dokotela. Ushinto ebalulekile ukuthi ukuhlangana kwabantu Siyabonga comrade. bezihlanganisa akulungile. Akusiyona into right masakhe organization. Usesho nepoint lokuthi i-leadership ayisonti comrade. Uma ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kwi-organization noma ufuna ukusho okungakuphethe kahle kwi-organization, woza la kwi-organization la ekubizela khona uzoyikhuluma lezo zinto. Akekho umuntu ovinjwayo ukuthi adlulise umbono wakhe. Kodwa uma sengizovele ngisuse iqeqebana lami ngilande nomunye siyayibulala i-organization. Ayikho i-organization engazi leader. Awukho umhlangano ongathiwa siyayihlanganela. Into unconstitutional leyo. Uma sivumela le yanto ukuthi yenzeke ningathuki mase yenzeke emawadini eno la enilida khona. Sekuvele kube nabantu nje abathi ayasabafuni lababantu laba bahula balapha thina sesinento yethu. Ngoba siyayiphasisa into ukuthi abantu abazenzele ngendlela abathanda ngayo. Kanti kwi-organization sine constitution esilawula sonke. Kwi-organization akekho umuntu okuthuhlaniphe kakhulu kunawo wonke umuntu. Kwi-organization akekho umuntu oyimember ngaphezulu kwenye imember yomkhonto wesizwe. Sonke siyimember zomkhonto wesizwe. Sonke sijoyine umkhonto wesizwe kusukela ngo2023 December 16 kuza namhlanje. I-history yomkhonto wesizwe party iqala ngomhla ka16 December 2023. Ngithi nje angidlule lapho comrade ukuthi siyawezwa ama point siyawanotha and abantu siyabamema uzani comrade. Ngeke ngakhipha ne voice note ekseni ngathi isikhathi la sinidinga khona wonke umuntu siyamdinga ukuthi akeze kwi-organization angabe bikho umuntu ozothi uvalelwa ngaphandle. Amandla awethu ngenxa yesikhathi comrade ama comrade ayingxenye yomcimbi wethu okungama comrade esizowemukela. Amanye aya indicator athi asezoshayeka esikhathini ngoba kumele aye ematohweni. Sesithi ke asingene kule item ngoba kunale item ebalekile yokuthi kunabantu asebethatha isinqumo sokuthi beshiye la bebekade bekhona ngoba bayabona ukuthi kuyasha. Bayabona ukuthi ayisekho nalento abayihlalele. Futhi neqiniso nje bayalibona ukuthi no nathi inhlangano ezokhulula umuntu omnyama umkhonto wesizwe party.
Ngiyafisa ke abafowethu abaliphethe lolu hlelo besondele ngaphambili beze comrade bese siyabacela nje bonke labo esizobamukela namhlanje nabo besondele ngaphambili kube nje item eyodwa esizoyenza one time emva kwalokho sizobe sesidedela unobhala womkhonto wesizwe esesenzela esesipha umhabulo esizogoduka nawo imani nje ngaphambili EMK, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco. EMK, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco. Awubheke thina siyazela isibhaco awuyele awubheke thina siyazela isibhaco awuyele EMK, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco. EMK, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco, iyasela isibhaco. Awubhek usoyakhala namhlanje Awubhek usoyakhala namhlanje iminyaka emingaka nidlala ngabantu